omunye ubaba kushuthi unkosikazi wakhe kahle benomsindonyana relationship ebuye beneyinkinga kodwa ngokufika kwe-radio highway so unkosikazi wakhe uvula i-radio ke bese ishayela amacula esiwadlalela kanti ngelinye ilanga sizoba off air yabo mase siba off air kushuthi unkosikazi mase yavula i-radio ayisakhaya then waqala unkosikazi wakhuluma inkinga zasekhaya Bayisekho le distractor. Le bimphazamisa lapha. Then seqala unkosikazi ukukhuluma inkinga zasekhaya. Sezwa ngecall yendoda. Madoda nikhalise lo nto yini. Ngoba uma khala lento ekhalayo. Lo uba busy. Uba busy. Abe focus. Kulento ekhala la endlini. Manje